Kuyintokozo kakhulu khuluma nawe uPastor Tony lo ubechaza amaphupho. Okubalulekile ofanele ukuthi aqikelela ukuthi inamba oyisebenza ngoba uyimember ye-channel noma ke uyacontribute kwi-channel kuphela. So ngo-9 ka-5 ntambama qikelela ukuthi awungu-WhatsApp and awungifoneli before 9 ekuseni and awungifoneli after 5 ntambama. Phone from 9 ekuseni to 5 ntambama kuphela, from Monday to Friday kuphela. Sizophambana uma uzongifonela ngesonto noma ngomgqibelo, yabona? So sibike udaba lamaphupho la. Likhona awu 4813 uthi sawubona Pastor, I hope you are doing well. Angicela ubuze uphupha kabazali bakho behlukana wasithi in bracket divorce. Simo sisibelini leaving us thina ingane in tears. This dream oko lindihlupha. Thank you. Okay. Nake singichaza la. Iphupho sizolibheka in 3 phases ngegaba eziwu3. Isigaba sokuqala sizothi ngokuqondile uma uphupha abantu abathandanayo kuwuphawu oluma bedivorce olungaveza la ukuthi ngenzeka wena uyakhonjiswa ukuthi kumele ulindele ukuthi labantu sebethathe isinqumo sokufaka isahlukaniso. Wasisho nje kunabanye abantu abaphupha into yenzeke nje ukuba bayibonile. Yabona? 2 kuyenzeka kodwa uma uphupha ukuthi abantu abathandanayo kube uphawu oluma bedivorce osuke luveza ukuthi ngenzeka wena usuke ukhonjiswa kumele ubakhulekise laba bantu noma ubacebise ukuze besukume bathole usizo lokulwa nokunqanda isichitho ngoba kunomuntu obakadla ngesichitho esingase sidale uqhekeko nokwahlukana. Ngoba seRoma 6 verse kuba seRoma 16 verse 17 ngiyancenga abazalwane ukuba ke niqaphele ababanga ukwahlukana nokukhubekisa bephambene nesifundiso enasifundisa sona nina nahlukane nabo. 3 kwabanye ke uma uphupha abantu abathandanayo kuyaba uphawu oluhle uma bedivorce ngoba lo ngafika ngolukhomba nje ukuthi nakuba bebhekene nezilingo nezivinye enkulu kodwa banalo uthando nenkathalo futhi abazimisele neze ukwahlukana futhi abantu suke basazoqhubeka bethandane. Yabona labo bantu leli ke li-apply kubantu abaphupha into efika ine reverse. Yebona la efike in opposite uma uphupha abantu behlukana kukhomba ukuthi labantu basazoqhubeka bebambisane, basazoqhubeka bathandane, basazoqhubeka bebe ndawonye futhi basakuthokozela ukuba ndawonye. Sihlabelelo 5 verse 10 uthandiwe wami uyakhazimula ngobumhlophe ubovu uyabonakala phakathi kwezigidi. Number 4 kwesinye isikhathi uma uphupha abantu kuyaba uphawu oluhluma bedivorce futhi usuke nje ukhomba la ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi kuzokwenzeka inguquko ezinkulu futhi ezizoletha injabulo. Wasisho nje abanye especially la ngoba ubekhala uma ngenza uphupha abantu bedivorce wena ke uqazuluka ngesililo ukhale ube buhlungu yenze ukuthi into is not about the divorce but is about you ukuthi kukhona inguquko ezinhle ezizayo ezokulethela injabulo. Yabona alikho mina nale divorce kodwa likhomba lo lenjabulo ezayo ngenxa yenguquko ezinhle ezizokwenzeka. Yabona so nala kungenzeka ngesikhathi bedivorce ukhala wena lento ibikhomba injabulo ezisuka kuwena. Yabona sabokhulu ke sibheka la uphupha abantu bedivorce abantu behlukana qikelela ukuthi inamba angu-WhatsApp awungifoneli ngomgqibelo nangesonto ufona from 9 ya 5 ntambama phakathi namalanga.